book of Proverbs 18 verse 10, igama lika Jehova lingumbhoshongo onamandla, olungileyo ugijimela kuwo alondeke. Igama lika Jehova lingumbhoshongo onamandla, olungile ugijimela kuwo alondeke. Leli verse namhlanje kuseni ngicela ukukunikeza lona as you are starting your day, as you going out namhlanje to do whatever that you be doing namhlanje. Nanti verse igama lika Jehova lingumbhoshongo namandla, bonke ababalekela kulo bayalondeka. Igama nje lika Jehova lingumbhoshongo namandla. Ngiyacela namhlanje uma kukhona into ongabalekela kuyo, uma kukhona into ongaphephela kuyona, uma kukhona into ongaba nethemba kuyo, makube yigama lika Jehova ngoba linamandla. Makuba khona into ongafisa nje kuyokhosela kuyo ngalesi sikhathi odlula kusona manje empilweni yakho, ngiyacela ukuthi kube yigama lika Jehova ongabalekela kulona. Ungayi kubantu ngoba abantu bayamphoxa umuntu, abantu bayamkhohlwa futhi umuntu, abantu bayamlibala umuntu, kodwa igama lika Jehova lingumbhoshongo namandla. Into ongacasha kuyona namhlanje, into ongaya kuyo ukuze uthole usizo, ukuze uphephe, ukuze ulondeke, igama lika Jehova. Bonke ababalekela kula bakazi bephonxeke, bonke ababalekela kula bakazi babe disappointed empilweni. Ingakho zathi uDavide babheka phezulu, ubuso babo bakhanya, abusoze bajapha. Injabiso odlule kuyona nosizo obheke kuyona, ngiyacela namhlanje kuseni ushintshe amehlo akho, ushintshe ifocus yakho, ubheke kunanku umbhoshongo oyigama lika Jehova. Gijimela kuwo namhlanje ulondeke. Ugijimele kubantu bakudayisa, wagijimela kubantu bakuphoxa, wagijimela kubantu bakushiya, kodwa uJehova akasoze akushiye, angeke akukhohlwe, angeke akulibale. Naphakathi kobusuku akakhohlwa nguwena. Abantu bakuhlekisa uma bephambi kwakho, once baflathela bakhuluma ngawe. Abantu mabephambi kwakho bakhuluma kahle ngawe, kodwa basuka phambi kwabo bathi nimbona nje uyilokho akayikhona ngenxa yethu. Kodwa uJehova mawubalekela kuyena angasoze akushiya, akasoze akulahla, akasoze akudela. Abantu bayadlula, abantu bayaphela, nemali iyaphela, kodwa uNkulunkulu akapheli. Ngiyacela mangaba nento nje ongathi ufuna ukuphephela kuyona, makube uNkulunkulu, ngiyakuthembisa ngeke uzuyisole. Abantu bangabantu futhi bayohleli bengabantu, nezinto ziyadlula ziyaphela, kodwa khona into emile ukuze kube phakade. Igama lakho uJehova, inkosi yamakhosi, umdala weinsuku, ungikhona igama lakhe. Mangaba nento ongabalekela kuyo, ngiyacela namhlanje ubalekele kuJehova. Ngiyayibona inkinga zakho ziningi, uyitshelile abantu zangashintsha, wayikhuluma ngazo kubantu zangaguquka, kodwa ngiyacela namhlanje ke ubalekele kuleli gama lengumbhoshongo namandla, igama lika Jehova. Lela kasho ngalo uDavide mayikhuluma ebhekene noGoliath, uthi wena Goliath uza kumina ngenkemba nencula, kodwa mina ngiza ngegama lika Jehova. Bonke ababalekela kulo bayathola ukulondeka. Yabona lezi modlula kuzona ayisadinga abantu, ayisadingi nama psychologist nama psychiatrist, kodwa seyidinga uJehova. Kube uyena ozoyibamba. Lingumbhoshongo onamandla. Bonke ababalekela kulo bayalondeka. Uzolondeka nawe ezimeni odlula kuzona, ngiyakuthembisa. Balekela kuJehova, khona into azoyenza uNkulunkulu esimeni sakho. Namhlanje kuseni ngiyayibona inyembezi zakho ziyagobhoza emehlweni. Udinga ukubalekela kuJehova. Utshela abantu inkinga zakho, bajika bayophuza amatiye ngazo. Watshela abantu inkinga zakho, wajika usuyibona kuma status abo ku WhatsApp. Nangu uJehova namhlanje kuseni, ngiyacela ubalekele kuye, uzokwesula inyembezi, abuyise intokozo, abuyise nenjabulo enhlizweni yakho. Igama lika Jehova lingumbhoshongo onamandla. Bonke ababalekela kulo bayalondeka.